Wenzele imali njengeqiniso kanye nobaba wakho. Yenziwe imali njengeqiniso kanye nobaba wakho. Yenziwe imali njengeqiniso kanye nobaba wakho. Ngizolutho ubaba wakho Jesu, wena ingelosi yasemhlabeni uzosiza abantu. Ngizolutho ubaba wakho Jesu, wena ingelosi yasemhlabeni uzosiza abantu. Ngizolutho ubaba wakho Jesu, wena ingelosi yasemhlabeni uzosiza abantu. Inhliziyo yakho ihlanjile, ezulwini wena uphila, ngoba nenhliziyo emhlophe uphuma phambili, kwaNkulunkulu uqoba.